In the bank ukuphakama kwami akube kuhle kwaba ingcono. Zikhonze ezinhle enkosini. Ngicela ngokuqala ngibonge uNkulunkulu owunyazi lwezulu osithwalile lokhu sivuke ngo5 sisuka endaweni yaseMpangeni kwiregion iNorth Coast. Yodwa zikhonze ezinhle into edala ukuthi namhlanje sihambe ibanga elingaka silethwe uthando likaShembe kuphela. Ngicela ukubonga uNkulunkulu wasebuhleni bamaNazaretha ngomunye unyaka besiseJudiya uOctober sasa siphelezela umshumayeli wethu ubaba uMkhwanazi lo phambi kwethu. Wakhuluma umshumayeli owayezokubika. Sasa sithola ithuba ezulwini kwasengena enye insizwa phambi kwami naye sasihamba nayo yabika. Ngiyacela umsebenzi. Yathi baba ngiyacela umsebenzi wombuzo baba uthi ufuna umsebenzi onjani? Wathi baba umsebenzi wemithi. Ngambona uNkulunkulu eshintsha ngaso leso sikhathi. Wathi ufuna umsebenzi othuka mina. Lapho ngisemva kwakhe kuzobika mina emva kwakho ngasho ngathi ayingagaxela. Wathi angumfuni mina lo msebenzi ufuna umsebenzi ozothuka mina ngoba kusasa mase utholile lo msebenzi nizobuye nizothuka mina nibhale kabi ngami. Washintsha nje kade ekhuluma nomshumela uMkhwanazi kukuhle. Ithele insizwa mayisikhuluma lolu daba wayeseshintsha. Lapho ngisemva kwayo ngasho ngathi awungagaxela. Yaqeda lensizwa ayibangisabika ngicabanga ukuthi yeqiwa uvalo kakhulu. Yayisibuyele eceleni ngase ngisondela ngibika. Ngabika into engangayihlelile ukuthi ngizoyibika. Le engangiyihlela ukuthi ngizoyibika ngangabe ngisayibika. Ngafikelwa ukuthi nje ngaso leso sikhathi ngiguqile. Ngathi baba kunama-post aphumile emsebenzini. Ngiyacela ukuthi ngibe omunye wabazothathwa kulawo ma-post. Ama-position nje amabili kuphela
awe management. Ngikhuluma kahle le ndaba khona ubaba uMshumela umfana siphambi kwami. Yayithi inkosi isibuza kimi yathi uzokwazi ukuphatha abantu. Wasungisinda lo mbuzo. Ngagcina ngithi nje baba. Wathi nina abantu abancane niyahlupha. Ngoba mase niphethe abantu nibe senikhohlwa ukuthi khona abantu abadala phambi kwenu. Uthi uyabona lo bomane bephatha abantu kuqhamuka umuntu omdala okade osezoyiyela empeshenini athi wena khehla uyahlupha alixoshisa ikhehla liphume ngamasango kanti selilinde impesheni yalo vele. Kwahlekwa nje kwayihla yami. Wayesethi kimi inkosi kubusise ubaphathe kahle abantu. Akasho ukuthi uzokuthola wathi inkosi kubusise ubaphathe kahle abantu. Sikuphelele ikhonto ezinhlobosini. Kodwa ngifisa ukuthi ontanga yethu sengathi bengabambelela kwinabatsho. Ngoba nathi la sikhona namhlanje ukuba sibambelelanga kwinabatsho ngaba sifikanga. La sikhona namhlanje ukuba sibambelelanga kwinabatsho ngabe lelathu bengalithola eJudiya kangilitholanga. Kwasedlula insukwana nje wavala umhlangano kaOctober. Ngase ngibuyele emsebenzini sengiyilova nje lezi insuku nganga-reporta ngangasho lutho. Ayilova nje lezi insuku ngayihlalela emhlanganweni kwamnandi kanje. Kwase ngena ucingo ngomsombuluko. Mangena ucingo kwathi uyadingeka eoffice. Isikhathi kuzobe ku10 ngoLesibili. Ngase ngishawa uvalo ukuthi uhambe sengilova insuku engaka emsebenzini. Ngase ngiya ikhonze ezinhle enkosini nginovalo ukuthi ngiyothola iwarning vele lapha noma ngizoxoshwa ngoba ngilovile kodwa nginawo ngisho incwadi. Ngafikela ukuthi ngiphuthume ngiye kudokotela ngabuye ngathi kodwa hayi angiyeke indaba kaDokotela ngeke isangisebenzele ngase ngiqonda khona. Ngathi mangifike eoffice ngaleli yalanga base bengibuza nje ngibuzwa umphathi webranch wathi manqela usufikile ngathi sengifikile. Wathi okay ngena uyosilinda eboardroom. Ngashawa uvalo kakhulu. Mangifike eboardroom ngalelo langa kwakukhona abaphathi ababesuka la eGoli. Bezolalela kwangifikela nje enqondweni yami ukuthi hawu namhlanje kungishele ngempela. Ngase ngifike ngihlala nalamadoda amaChina namabhuna ayi4. Ngafike ngahlala. Kwathi hayi suka ngapha, ngena ngapha phakathi nendawo ngase ngisuka ngene phakathi nendawo. Yayisifika le ndoda iphethe file okuyiyona iphethe branch yethu eyibhunu. Yafika iphethe file le ndoda. Yabingelela wonke umuntu kwabingelelwana kwathi umhlangano wathi usuyaqala njengamanje kwathi ukhona enobhalayo kwathi ukhona obhalayo wayese elivula wathi le ndoda ephambi kwethu iney'nsuku eziwu4 ingeze emsebenzini kodwa futhi ayiqali. Yayikhuluma le ndaba yaphenya ifile yafaka izibuko ngabona ukuthi kushubile. Umuntu mayifaka izibuko vele ubone ukuthi hayi hamba nami uthule. Ngabheka phansi ahloma ikhanda phansi. Yayiphenya le ndoda ifile kukhona into eyicingayo yayiphenya ifile le ndoda yayiphenya ifile kwase kusukuma lo osuka lapha eGoli okuyena ophethe onke lama branch. Wayesethi ngicela usipho 5 minutes kuphela nje manqebe uthi nje ngaphandle bese uyabuya after 5 minutes. Ngase ngiphuma ngaphandle. Waphela u5 minutes bangibiza ngase ngena ngibuya ngihlala phakathi. Ngathi mangihlala nje ngisondeza isitulo lesi sinamasondo ngihlala phakathi kwase udlulisa ipheshana elalo umqingwana nje lokho lishishilizwe etafuleni elihanjiswa kanje kwathiwa lize kimi. Ngathi mangilibamba leli phepha ngilifunda. Athi sihlangene ngani la? Lithele lebhunu mina into engiyisukelele engibizelwe yona ngibizwela ukuthi namhlanje wena ngizokwenza i-interview. Yokuthi wena uzoba ngaphezulu kwalabo abantu odusebenza nabo. Yona into engiyisukele leyo. Kodwa njengoba uhlezi lapho sengibonile nokuthi asikho isidingo sokuthi ngikwenze i-interview. Ngicela ungisayinele amaphepha ngoba fanele ngibuyele nawe emuva ngiye eGoli ayisezukuba big interview kusukela namhlanje. Usuyindoda enkudlwana lapha emsebenzini. Kwaba umusa bangcwele. Kodwa ngibonga abazali bami abangibambisa le ngubo.
sengihlala phansi. Ngiyafisa abafowethu abakhona nontanga yethu nabangaphansi kwami. Bazi ukuthi masibethele ingubo simbethe ingubo yokunqoba. Amen. Sengihlala phansi uthe ngesonto elidlule ngisemsebenzini. Kwase ngena ucingo kimi. Kwathiwa ngolesithathu lo wayizolo sizocela uze eBranchini yaseThekwini bese ngiye eBranchini yaseThekwini. Mangifika eBranchini yaseThekwini ngayibona futhi le ndoda le naye le ndoda le yafika yazongikhuphula ngaleli yalanga. Bese ngiyibingelela ngijabula nje. Umuntu ke mawakwenzela into enhle umkhohlo. Wayesethi kimi bakuphethe kanjani eRichards Bay? Ngathi hayi base ngiphethe kahle konke kusahamba kahle kusekuhle nje angakayiboni inkinga. Usethi kimi lalela. Wena ngifuna ukukuthatha manje. Angifuni kube nabantu abaphatha wena, ngifuna wena uphatha abantu. Uthi ngizokuthatha manje ngizokuyisa PE. Kune branch entsha evulwe PE. Engifuna ukuthi uye wena oyoqashwa supervisor bakhona uzuqashe ngisho abasebenzi bakhona. Wese ngibuza certificate ezimbalwa zimbili engangingenazo. Athi kodwa I'm not qualified for this one. Wathi hayi lalela iyeke leyo wena lindela ucingo lami ngoba mina ngizokufonela iBranch yasePE izophathwa wena usibusisele kuzona.